Nangu umaqaqa isimripha lena iyaqaqa muthi wenze imisteki awuthunganga kahle lento obuyithunga. Kubaluleke kakhulu umaqaqa fanele umthande nje. Uthi usaqala ukuthunga ubalulekile usimripha lo uyaqaqa nje lana vele nje kuyaqaqwa-ke vele-ke uma uthunga. Ungaphatheki kabi uthi uyaqaqa nje uqaqe nabo othela kade bathunga abakhulu bayaqaqa nje. Uy'jwayeze nje ukuqaqa yabo uyamthatha la oyenze khona imisteki uyaqaqa unento esikayo lapha yabo lapha okungathi usi khona lapha kunendawo esikayo nje. So ufaka kanjena nje uqaqa kahle njena. Kodwa uma uthi awunawo-ke ungasebenzisa ireza noma isikero kodwa lo ubalulekile yabo. Uvele uwufake njena uyasika uyashesha njena isheshe into yakho iqaqe mase uthunga kabusha. Uma kuwukuthi wenza imisteki so ubalulekile ungawusabi fanele uwuthande nje i-best friend yakho nje umaqaqa. Fanele nje uwuthande yabo siqaqa kanjena-ke siqaqe nje uhlale phansi uqaqe uma wenza imisteki. Yiwo-ke usimripha lo bathi usimripha ngesiLungu. Simripha siyasimripha la uqaqe into yakho. Ngina-about 2 yabona ukuthi ngiyathanda ukuqaqa ngenza ngithenga lo mkhulu lo mncane lo ayi uthatha kude u-right lona. Yiwo-ke usimripha lo umaqaqa. Mase uzodinga ini lo u-tailor's chalk lo u-chalk womthungi-ke lo. Lo udweba ngawo uma uthi eyi usika endwangwini uthi usufunde kakhulu ukuthunga usika endwangwini yabo. Uma uwasha nje uyashesha uyasuka lo u-tailor's chalk bahlukahlukene khona ngathi amapeni khona ngathi yini le ongamanzi nje ongathi imakha nje kodwa nje uma uwasha uyasuka. Noma mhlawumbe uma u-ayina ufaka amanzi uyasuka mase uwashile u-tailor's chalk ubalulekile. Sidweba ngawo endwangwini u-tailor's chalk uhlukahlukene khona owanje khona ngathi u-chalk nje u-chalk lo usetshenziswa ey'koleni yiwo nje lo yabo. Angithi nje la ngenza i-example yabo ngidweba i-sleeve yabo uvele nje udwebe ngawo. Uma kuwukuthi uyadweba ngawo ngathi ungadweba leli sayidi eli-wrong le-fabric uma kuwukuthi uyasika kodwa hhayi ngoba siyafunda nizobona ngokusebenzisa yabo. Mase uyasika usike lento obuyidweba fanele ube nawo u-tailor's chalk uma kuwukuthi uyathunga noma usebenzisa amaphethini khona la udinga khona ukuthi uma-ke mhlambe kunedatha yabo uma-ke ngo-tailor's chalk. So fanele ube nawo nawe u-chalk womthungi uwe lo u-chalk womthungi lo. Dweba kahle endwangwini ngawo. Siyabonga, thanks for watching.